ababukeli bayithumelile imbono yabo yevideo malungana nalolu daba. Sishayile ihlombe kakhulu lento ezokwenziwa ubaba umhlonishwa uMbalulu ukuthi aqinise isitrobho lapha kwezokuphepha emaphoyiseni omgwaqo. Mina ngifisa ukuthi kodwa kungagcinwa ngawo lawo maphoyisa ukuthi kuboshwe. Naye lo ogwazayo aboshwe. Into ayikhulumayo uMinista sesijwayele ngoba yikho lento eyaphambili sesijwayele amagama wabo ayikho nje into eyaphambili. Isenze sihle leso esenziwe amaphoyisa ngokunjalo nongqongqoshe wawo ngokubambisana. Sishayile ihlombe kakhulu lokho singabahlali base South Africa sithe ngathi ngabaqhubeka benze okufanayo kuyephezulu bengaphezi. Ngathi yinhle lento ewenza ufile Mbalulu uthi aqede corruption la emaphoyiseni kakhulukazi lawa omgwaqo bese ukuthi nabo le phezulu koMbalulu nabo bayiqede corruption ukuze phezulu izophela la ezantsi. Ingozi ingakanje emgwaqweni ngoba amaphoyisa ayagwazela uma ngase uncipha ugwazela amaphoyisa bese awukhomba lo muzo onotshwala awuzoba kuhle ngempela. Amaphoyisa ambandakanyeka kwinkohlakalo nokugwazisa owami umbono uthi nje ababoshwe bebhekane nengalo yomthetho ngoba